Siyabonga kakhulu. Yo, ngicela ukubingelela kukhethekile abazali bethu lana, the Apostle and Dr. Magubane, egameni lenkosi yethu Jesu, amen. Phinde ngibingelele wonke umuntu okhona njengamanje la endlini yasenkonzweni. Kuyintokozo ukuthi sonke sibe la. There was a time ngathi ngangiba ne-challenge njalo uma ngibona ama-guest speakers, kukhona lento ababenokuyenza ukuthi bafuna ukuphakamisa abantu abahamba nabo. Nganginga-understand, yabo, ngangitshela ukuthi yini, siyachonyelwa noma kwenzakalani. Ngithe uma sengikhula kushintshe iy'nywele ziba mhlophe, ngakubona ukubaluleka kwaleyo nto, ukuthi kubaluleka kangakanani ukuthi umveze umuntu ohamba naye, kakhulukazi uma kuwunkosikazi. Nkosikazi. Angicela kuyinto ebalulekile. Yo, bazalwane, ngizothanda ukubonga ithuba engilitholile namhlanje ukuthi ngikwazi ukuzoshare kule platform. Ngikuthathe kancane lokhu, kuyinto enkulu kakhulu. Ngiyabonga kuma-leaders ethu ukuthi abone ngungomunye wabantu abafanele ukuthi ngizokhuluma la. Interestingly, ezinhleli lana ngilalele, ngibuka wonke amanothi ami, I'm ticking off ukuthi hawu, bengithi kuzokusho lokhu, mama siyakusho, bengithi kuzokusho lokhu nalokhu, and yeah, wow, mama, I just want to thank God for what God has planted in your heart. This is big. Ngicela sishayele izandla lento. Yo, inkulu kakhulu bazalwane lento esigila nayo njengamanje. I think mhlawumbe it's been about 10 years manje ngibhizi ngikhuluma on different radio stations. And every time ngikhuluma, into engigqamelayo ukuthi abantu besilisa basenkingeni. So uma sekuba khona ama-initiatives anjengalawa, kuhamba kuhamba kuvele ukuthi uNkulunkulu khona icebo analo. And likhulu bazalwane, angeke lize livinjwe. Ngithi angigcizelele lokho, icebo uNkulunkulu analo angeke lize livinjwe bazalwane, because uSathane, I think one thing esigqamelayo ngayo ukuthi strategic. Ukuba strategic kwakhe, khona izinto azenza manje zibe ne-impact ezolandela ey'khathini esisuke mhlawumbe esingeke siyibone, but khona into uSathane athi umeyenzile ebese iba ne-impact. Enye yamadoda enga-introduce-wa kuyo, I think about 20 years ago, noma yeah, 20 years ago, igama lakhe u-G.K. Chesterton, insizwa ehlale e-England lengumbhali. One of the things ayisho ukuthi never move pillars or fences osuke ungazi ukuthi abekelwani in the first place. Uma ufika indawo kukhona uthango noma kukhona insika, ungayigudluzi uma ukuthi awazi ukuthi yabekelwani. Some of the challenges esibhekene nawo manje alinka kakhulu kuma-pillars agudluzwa abantu bey'tshela ukuthi bane-understanding ukuthi benzani. Some of the issues that we are dealing with right now, uma uthi uya-trace back, alinka with some of the fences and pillars, whether kwaku-government wabona ongazi ukuthi we need to do away with these things, and zagudluzwa lezi zinto abantu bengenakho ukuqonda okufanele ukuthi zayibekeleni. uNkulunkulu uma ebeka i-structure bazalwane, usibeka nge-reason. At times kuzofika ikhathi la structure sokucasula khona. Uma ususigudluza leso structure, then you see the ripple effect, because when you move pillars ongazi ukuthi abekelwani, you will bear the consequences of izinto ezinhle, because when God does something, uyenza nge-reason, and when the enemy comes, udestroya nge-reason naye. Ngicela ukuhamba nge-history bazalwane. Uma ubheka i-history yala e-South Africa, there was a time ngathi kudiscover igolide nama-diamonds la e-South Africa. Kwadingakala ukuthi kube khona i-cheap labour, abantu abazohamba beyomba igolide. Ngalezo y'khathi, uma ubheka umlando, kuvela ukuthi imindeni yethu kwakuhlala ubaba nomama ekhaya bekhulisa umndeni. Kuthe uma sekutholakala amagolide, abamhlophe baba nokuyibuza ukuthi sizokwenza njani, ngoba sifuna abantu abazomba igolide, but labantu esibafica lana banemfuyo, banakho konke, banelengo, they are happy. Kwase kuba nendlela ye-tax eyafakwa ukuthi manje amadoda kufanele ataxwe. Ukutaxwa kwawo kuzobaphoqa ukuthi bahambe bobheka imisebenzi ey'ndaweni enjengakogoli. Kwakukhona lezi zinto ekuthiwa ama-migrant labours. Basuka obaba emakhaya, bahamba bohlala eGoli, behlalisa okwezinto ongeke uze uyiqonde, because uthola ukuthi they about amadoda ashiya imizi, abantu ababehloniphekile. Khona nje mfowethu wabhala incwadi "To Kill a Man's Pride", beyikhava le nto. Bathathwa obaba behloniphekile, benemizi, bayithola sebehlala in one room, be-10 or 11 people abamadoda, behlala la, bepheka kuleli bhodo, badle kulo. Asuswe amadoda ekhaya. Ukusuka kwendoda ekhaya izohlala eGoli, baqala bakhula abafana bengenawo babeduze. Khula komfana engekho ubaba, kuba nezinto ey'ningi, bazalwane, psychologically. I'm not going to go into details, but izinto engidila ngazo njengamanje, even when I speak on radio, abantu aba-suicidal, whenever you trace it, uyatrace ukuthi izinto ey'ningi zi-linked with some of the things umfundisi u-apostoli kade zisho, nalezi zinto esengizisho manje. Nokuthola indoda ekhulile eno-70 years, uma uthi uyayilalela i-pain yayo, ukuthi ubaba wayengekho empilweni yakhe. So kungabe khona kababa kwenza ama-challenges amaningi, even mentally, even amantombazane ayalimala. Ziningi izinto engachaza ngamantombazane alimala kanjani ukuthi ubaba angabi khona. But when we talk about a boy child, iyalimala because there's this thing ye-identity. Baningi osisi abanokungifonela, omama aba-single aba-raise ingane bodwa, bonke bakhala ngento eyodwa: "Ngicela ungikhulumele nomfana wami, uyahlupha, angazi ngenze njani." And uma ngithi ngiyabuka i-problem, ukuthi ubaba akekho, umfana uma ezo-reach i-age ethile, mhlawumbe o-16 years, kuyaqala kube khona lento ye-identity ukuthi ngingubaba. And unganomama o-loving njengami, ngikhule nomama o-loving, I'm still blessed, ukhona. I want to stress this thing ngoba omama bethu, they're full of love, but ubaba uma engekho noma i-male figure ingekho enganeni yomfana, umfana uyithola ese-rebellious. Why? There comes a time in our lives la sifuna khona i-identity ukuthi singoba. Kulo 16 years mhlawumbe nje, on average, uthola ukuthi abantu abako-16 uyaqala manje usehamba nekhampani wrong, babe nokuyibuza abantu ukuthi kodwa ukhulele esontweni, ukhule kahle, why esefuna ilento le? Ngisamncane, khona into eyayingilimaza, because ngina-16 years ngaye ukudlala ibhola. Ngawumuntu osehlala kakhulu ekhaya, I was reading, drawing, ngenza zonke lezi zinto. But bekungishaya because bengithi njalo uma ngihleli nabangani bami, izinto abeyixoxa abade bezenza ebusuku, and I would feel weak because amadoda ahamba ebusuku, aphuza utshwala, bayashela, benza izinto ey'thile. There are certain things that happen at night and I was never part of those things, and because of that ngifeel ngathi ngi-left out emotionally, bekune-damage. And abantu abaningi seeking ukuvala leyo void ukuthi ngubani, ukuthola kulula ukuthi hambe nekhampani ephuzayo, hambe nekhampani erobhayo, hambe nekhampani bazophatha ummese bahambe ebusuku. And that's why we have the problems that we have. Uma uyitrace lezi zinto, wathi nakusuka umuntu wesilisa wakhula umfana engazazi ukuthi uba uyalithola uthando, but uthando aluhambisani nalento ye-masculinity yokuthi ngingubani. Ingakho abazali abathi abaningi, uma uthi uyababuka, uba nokudideka ukuthi ngimnikeza yonke lento lomfana, but ngiyadideka manje ukuthi kungani. Just this Monday bengisegagasini, ngishaya motivation. Ngithe mangiqeda, kwafona omunye umama live on air, kutatazela nje, ababelalele bazokhumbula. Umama uthi ingane yakhe isishiye note, ifuna ukuyibulala. Unfortunately sakwazi ukufona back ngokushesha, sakhuluma nalo mfana. Mase sikhuluma naye, ngakhuluma naye, ngathola ukuthi inkinga enkulu inalento ukuthi ubaba akekho. So ukukhula kwakhe ekhaya ubaba engekho, kunalento ye-identity, uzibona khona lento lena abantu abenze psychology izophecelezi i-existentialism. Abantu abaningi balimazile lento existentialism, ukuthi uthi unakho konke but uyibuza ukuthi what am I here for? Ingakho ingane esigwini ikwazi ukuthi iyihenge, iyibulale, because inama-Ferrari nazo zonke izinto. There's this thing ye-existentialism ukuthi what am I here for? And masifuna ukuhlanganisa ingane yomfana nomama, one of the major things that will need to happen ukuthi kuzomele sikhulume kakhulu, ngoba omama ayikho into wrong ngabo. Ngifuna ukuyichaza lento, omama benza konke okusemandleni, but masifuna ukurestore i-relationship between umama nengane, kufanele sifocuse kulento ye-identity, ukuthi kusho ukuthini ukuba indoda, a pure masculinity. Because uma ubuka emhlabeni, ukuba indoda bazokuchaza ngendlela yabo: kufanele uphuze, ube nama-tattoos, ube rough, uhambe ebusuku, ukwazi abantu, ilwa. That is how the world bakhuluma kabanzi nge-identity ne-masculinity. What does it mean to be a man? Ngiyakhumbula, because of lento engikhulume ngayo ye-migrant labours, khona ubaba engangisebenza naye, first time ngiqala ukusebenza, wayehlala mhlawumbe about 40 kilometers away from home. Ngale ndlela ukuthi wayengakwazi ukugoduka ekhaya every day. But because the conditioning kwakuwukuthi indoda ayihlali nonkosikazi. Uma indoda uhlala away from your wife, uzombona mhlawumbe in a month's time, once in a month's time, that weekend you go home. That was the conditioning because of i-migrant labor, nikhipha ubaba emakhaya. Then when we started looking for i-identity, ukuthi kusho ukuthini ukuba indoda, indoda was a man ozofika ngoDecember ezakwakhe. Then kwaqala kwawungazi ukuthi that is the shape of what it means to be a man. Saqala sabambelela leyo nto ukuthi lona uhlala nonkosikazi wakhe uwiki lo. There's something wrong ngalo baba uhlala nonkosikazi wakhe. That was a conditioning. I-identity, bazalwane. If kuwukuthi kufanele si-restore this relationship, we need to go back, si-unpack leyo nto leyo, because what happens ngale nto lena, the reason why this thing inkulu, that's why abantu abaningi uNkulunkulu uzomvumela ukuthi ingane iyakwazi ukuthi ino-6 years ibe involved esontweni, isiqala 16 18 bayithole sebephuma enkonzweni. There's a guy by the name of uJohn Eldridge, wabhala incwadi, isihloko sayo sithi Wild at Heart. Incwadi lena ekhuluma kabanzi ngokuba indoda ewumzalwane, ukhuluma kabanzi ngalonto ukuthi ukuba indoda kusho ukuthi you need to be muscular while you love Jesus. Uzakhulume ngobu-wrong balezi iy'thombe ey'paint uJesu, ukuthi they paint Jesus as if he's just a weakling, he's just a weak somebody. But uma ekhuluma, ukhuluma ngoDavid, abantu abakwazi ukubulala uGoliath, they had heart after uNkulunkulu, but still they could fight ama-battles. And we need to redefine i-masculinity kulaba abafana abakhulayo, because once wa-understanda your masculinity, ukuthi uba ukuthanda uma wakho angeke kuze kube yinkinga. But uzothi uma kufanele uthandane noma wakho, noma umtshela uma wakho ukuthi uyamthanda, umhlaba utshela ukuthi you are a mama's boy. While we are trying to restore a boy nomama, but umhlaba uzokhuluma ngokuthi umama's boy, and that thing will affect you negatively. That's why ubona abafana, they are getting pushed away from their mothers. Uthola ukuthi une-connection strong noma wakho, but somehow the world does not help you ukuthi ukwazi ukuba ne-relationship efanele, bakubona ngazuthi weak. Abafana abaningi abakhuliswe omama, while the mothers are doing great, I need to recommend, I need to anchor that ukuthi omama, they are doing a great job, but i-system ngendlela edesignwe ngayo yenza kube nzima. That's why when we speak kuma-men's pride dialogue, sikhuluma lezi zinto esiyikhulumayo, we emphasize the importance of amadoda edlala indima efanele, because kuba lula for umama nomntwana ukuthi babe ne-relationship e-right as long as siyidlala indima yethu njengamadoda. The Bible tells us that God is the lion and the lamb. That is the main thing, bazalwane, ezoyi-emphasize namhlanje. Bafana abakhulayo njengamanje, the Bible says, kakhulukazi uma ufunda uRevelations 5, as much as lonto igcwele kuma-verses amaningi, ikhuluma ngokuthi uthi uJohane ngatshela ukuthi angakhathazeki because the lion is sitting on the throne. Mangithi ngiyabheka on the throne, ngibona a lamb that was slain. And siyalazi iBhayibheli ikhuluma ngoJesu as the Lion of Judah, liphinde likhulume ngayo as the lamb. Every man okhona njengamanje, you need to be able to embrace those two characteristics, the characteristics of the heart that is filled with God, but also that wildness yokuba indoda, uzazi, u-embrace ukuba indoda, that nature of being a lion and being a lamb at the same time. Ngithe mangiqala, because I struggled with this thing, bazalwane, being raised by mom, I struggled kakhulu. There was a time, as much as bengenazi into engathi negative ebenzenza, but the identity, ingakho nje kade ikhuluma umama manje, i-identity abanye bapush to a point ukuthi baze bathande nabantu abawubulili obodwa. I struggled with that thing, not leyo bulili, but ukuthi what does it mean ukuba indoda? So uma kufanele save umfana, save a male child, we need to work on the identity. It's not wrong for you ukuba nalezi zinto onazo uNkulunkulu ayinstille kuzona, but you need to prioritize the love of God. When you love God fully with your heart and you embrace ukuba indoda. Abantu abaningi balimele, khuluma nosisi ushadelwe lana lendoda yakhe, ngendlela awuweke ngakhona. Abantu baweke ngale ndlela ukuthi ngisho kuthiwa khona isiphepho akazi kufanele enze njani. But a man ene-identity iyazi role yayo. So we need to bring back abantu besilisa to the place where they know who they are. And the church is able to do that, and the church is doing great in Lord. Jesus is the lion and the lamb. In you, there's that fire. In you, there's that thing of war. uNkulunkulu instilla kuwena ukuthi you are the child of God, you are the man after God's heart. I-justice nazo zonke izinto uyakwazi ukuyimela because why? God has instilled lezo zinto. Last point engicela ukuyisho, komama who are raising single boys, it's critical ukuthi uma kukhona abantu besilisa around you, even in the church, xhumanisa ingane yakho nabantu besilisa ukuze ikhule ne-identity, izozazi ukuthi ubani. Ingane misizazile ukuthi ubani, kuba lula. Bazalwane, ngicela ukuyistressa le nto. Ingane misizazi ukuthi ubani, kuba lula. Angeke zihambe iphuza utshwala, angeke zihambe iyobhema, angeke zihambe ikhuthuzana nabantu, ngoba ifuna ukuzazi ukuthi ubani. Uma isizazile yona, izokuthanda ngendlela efanele, ikurespecte ngendlela efanele. But it is the role of everyone in this community to make sure ukuthi when the system took obaba away from these boys, we make sure ukuthi we bring obaba back into the families. Thank you so much. God is love.